ongumuzi Sikhumalo ubhekene namacala okuthumba kanye nokudlwengula izingane ezineminyaka e10 nomuvo kanye ne13 ubudala. Lesigameko sokudlwengula kubikwa ukuthi senzeka ngoLwesihlanu ehotela ePitoli. Umsolwa unxuse ukuthi athole abameli bombuso illegal aid kanti uhlela ukufaka isicelo sebhayili uma ngabe ephinde evela eNkantolo mhla ziyikhombisa kwezokwethwasa. Umphakathi awufuni inhlobo ukuthi lo msolwa anikwe ibhayili. INhlangano iNot my name ifuna ukuthi uKhumalo adilikelwe yijele. Into esifunayo la ukuthi yenzeke ukuthi lo muntu oboshiwe aphiwe life sentence ngokudlwengula abantwana abancane. Le hotel lenzeke kulona le ndaba umhlolo lowenzeke la ungaphindi uwenzeke sila kuzobuza ukuthi imanagement iyenzeni and izokwenzani uyaphambili ukuthi indaba le nje umhlolo wenzeke la ungasenzeki futhi. Ngokwezitatimende zamaphoyisa uKhumalo wake wagwetshelwa icala lokudlwengula wadedelwa ngoshwele. Kubikwa ukuthi izisebenzi zasehotela zezwa umuntu ememeza ekhala nokungenye yamantombazana okusolwa ukuthi yayidlwengulwa. Lezi zisebenzi zabe sesiqonda kuleyo ndawo zabuza umsolwa kanti ivideo yalesigameko isisabalele enkundleni yezokuxhumana.